Hey, kunzima baba. Ah, le ndawo enhle kakhulu. Yeah. Eh, Mahlalela. Umzwa. okay. Imoto yami Okay. funeka ihlale icwebezela. Hayi, mina kulesepha mdala manje. Kabumdala. Hayi, ngize washo. Uyabona umzi wami unjani? Yeah. Funeka kuhlale kunje. Kungathi ngoba kufike wena Mahlalela le ndawo ibe indawo engathi ihlala. Hayi, mina mdala ama good results ngiyakuthembisa. Lamadonga uyabona uba maningi. Yeah. Funeka asuke. Lapha ungathi ngamajuba ngisamosha la. Lapha phezulu. Unayo ke le nto ndithethe wena uthethe yakho. Why? Sorry. Ndicela ke uyibambe yonke le nto ndiyithethayo ukwenzela into yokuba Mahlalela ndizohlala ndixolile. Hayi, mina mdala ngingakhohlwa. Ngoba andizoxola xa kungekho nje. Hayi, hayi, mina ngiyaphila. Anti kwaba nje wangitshele vele ekhaya even umdala lo ngimshiya nje mina sengibongisele ekhaya. Zijikele ngapha ngokuzibonisa ndikele. Hayi, mina mdala lapha lithola umuntu. Eh. Ukuthi ngilirobhe. Hayi. Lapha lithola umuntu.